Lapho nalapho uthi uma uvula umnyango uvuleke umnyango wakho ungavaleki dadewethu. Uthi nangaleli langa lakhe elikhulu emagcekeni bonke abantu abeza emcimbini wakho bajabule bathokoze kube mnandi kube nje kungabi khona ingxokozo kungabi khona lutho kepha khona injabulo nentokomalo nemfudumalo kuphela emagcekeni. Ngifisela okuhle dadewethu, ngifisela okuhle mntakwethu. Siyabonga kakhulu nabantu ade besisingethe sengathi la bethathe khona kungangaphela baqhubeke njalo. Siyabonga nabantu ade befikile bezosisingatha, siyabonga kukho konke nje okuhle abasenzele kona. Nani ngane zale khaya ngiyacela ukuthi konke lokhu enikwenzile kube kuhle. Siyabonga kakhulu, kakhulukazi mina njengoba imina phela esengiwumamkhulu la ekhaya. Okuningi nami ngibuye ngidideke ngisizakale kubona odadewethu laba uBalungile noThuli nazo-ke iy'ngane lezi-ke. Kodwa-ke ke kukho konke sibonga amandla akho kaNkulunkulu. Namhlanje abazali bami bangenzele umcimbi omkhulu kakhulu umemulo la usuke khona abazali bekukhulisa ukuthi usumdala manje usungaphuma uhambe uyokwakha ikhaya lakho. So ngiyabonga kakhulu kumndeni wakaMakhanya omnguni oqalo yeyo phakathwayo Gumede. Ngithi nje ngiyabonga kakhulu umndenini wami ngento enhle abathe bangenzela yona namhlanje. Ngibonga zonke abafikile ebesibamemile beza namhlanje bazohlanganyela nathi. Ngiyafisa nje uNkulunkulu aqhubeke futhi angibusise kakhulu nalo msebenzi owenzekile namhlanje kube ukuthi uzobe usuba ukhiye wokukhanya kwezinto zonke zempilo yami. Sithandwa sami. Ngithi.